Jesu Kristu inkosi. Ngiyababingelela abazalwane egameni lenkosi ethu Jesu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ongihlelele usuku namhlanje. Ngiyajabula kakhulu enhlizweni yami. Ngiphinde futhi ngibonge kakhulu kubazalwane besekhaya enkonzweni. Nginofakazi nje obenzekile izolo nangoLwesihlanu. Friday ntambama ucingo lwami lwavele lwafa nje. Abazalwane abasakwazi ukungithola. Ngithi nje isithi asingenelele. Kuthe ebusuku namhlanje kusewe namhlanje lavele laphinde laphila futhi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi nabe kuyisithi nje. Engakho sengithi abazalwane bangangithola. Bakhona ogcina ngangitholanga ngempela ngokufunda imessage yakhe ugcina ngangitholanga. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi enaziningi izinto zikhona uNkulunkulu ayewangikhipha kuzo. Ngihamba ngikhululekile. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Ngiyafisa futhi ukuhlala uNkulunkulu. Ngembeke nje la ngisuka khona. Obamfakazi buyehlukile. Buningi ngoba isikhathi sincane buningi. Ngibonga nje loba izolo benzekile uthena. uNkulunkulu uyangikhombisa amandla akhe ukuthi ngikhona futhi uyaphila. Bagcile bangitholanga abanye abazalwane. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. Amen.